Mina naJabulane saqala kuba bangani ngoDisemba, mina ngiphasele kuya ka grade 8. Jabulane ubuya eJozi bekahlala nababa wakhe, kodwa lo Disemba loyo wehla uluwonke ukuthi soyohlala eDondoni afunde eMandela. Ngidlalele ke one of the days December kufike mama waJabulane azongicela ukuthi ngikhaphe Jabulane kaMajuba kothenga ugesi. Jabulane akayazi indawo ene ufuna umuntu ongamfundisa indawo amkhomba ukuthi ugesi uthengwapi nokuthi lesikole ayofunda kiso ngikuphi. Ngithi no akunankinga mamKambule, mina ngizomkhomba Jabulane. Amkambule ke ngumama wakhe Jabulane bekajwayelene nagogo. Ngehle namamKambule ngifike ngimthathe Jabulane athathe islip sogesi nemali sihambe siye kaMajuba. La ndleleni sihambe siyacoca, nami ngithanda indlela acoca ngayo Jabulane. Ukhuluma ngendlela ehlukile yabo, mina bengivela ukhuluma isiJozi ngoba uthi ngiyele ngafika yabona ngehle kule renki ele top yabona lene tower. Ngithi mina hayi lapho phela kuseDonald number 1. Oh yona leyo yabo, bekacoca kamnandi nje yabona. Sifika kaMajuba suthenga ugesi sibuye, masibuya sengiyamtshela emfethu mina I'm so excited vele sengifuna ukuthi ngiyofunda secondary ene ngikhethe ukuthi ngiyofunda eMandela. Wena uyakuphi? But hayi nami ngiyeMandela ene ngifuna umuntu engizoba ngumngani naye sibangene sonke. Enhle manje vele nami ngifuna ukuthi mangifika eMandela abantu bangaboni ukuthi mina ngiyafika kule ndawo yabona. Ngithi hayi no, ngizokukhomba ngizokufaka nami eintweni, kodwa wena ngiyakubona ukuthi we out at grand sizoba bangani. Sivumelana ukuthi akuvulwe ikolo ngizabomlanda ngihambe nayo ke esikolweni. Kuphele iviki ivulwe ikolo, ngisakhumbula bezi 16 January. Ngihambe kuseni sivumelene ukuthi mina ngizomlanda ngo7 ngimthole sekaready. Hayi ngifike kaMkambule ngikokode kusho lo mama khona athi ngena. Hayi mangena ngiqoshame ngasemnyango. Sanibona mama. Bengizocela mjeba. Ahleke lo mama, sengibani manje mjeba? Ngithi hayi igama engilike Jabulane. Jabulane mina ngimbiza mjeba njengomngani wami naye ungethi igama. Athi wena ngibani ke? Ngithi hayi Jabulane ungibiza Thokozini. Athi okay, umjeba wakho ke usageza uslowly. Solo ngicosheme eminyango ngithi akunankinga ngizamlinde. Athi no mama no, sondela estofini basiwe istofu samalahla. Athi sondela estofini uve water ulindo uJabulane ngisamenzela ukudla mina ukuthi akaphuma athole itiya lakhe nesinkwa sekuredi. Ngithi hayi akunankinga ngizomlinda. Hayi emva kwestofu kunomntwana wakhabo Jabulane lasibona bekana 10 at that time. Uyageza emva kwestofu. Ngapha kudlala igwalagwala diphuma embiteni nasiphomotha. Sanibonani emlaleli, ngingafuna ngikwade emazi ngekushisa namuhla. Ngilalele nje igwalagwala kuyashisa nalapha ekitchen. Hayi ngithi kusesenjalo ngive ivoice ifirstborn yakhabo Jabulane bathi ngizodwa le ntombazane. Ngiyacabana nabo benabo 35 yabo, ivela seyamemeza. Ya mama mina ngizomshaya Jabulane, ngizomshaya shem ngoba manje udla amadano nomntana nami udla ama snacks. Lokudla lokase crash angithathi mahala, imali lena. Jabulane wakhona niyamvuna la khaya. Jabulane uyaphendula ngale. Ya, kuba umama wakuyeka wangakuncengeli kathi ubaba kuqosha upregnant. Yabona manje songiqambela manga ungibonile ngidla amadano nomntana wakho. Sengidliwa amahloni ukuthi hey kuphuma indaba enjena nami ngilana. Lo mama uthulile akamphenduli zodwa. Ya mama wathula nje utshela ukuthi Jabulane wenzani. Lo mama ngiphendule ngithini uyamuva mosuthi akawadlanga amadano nomntana wakho. Thiya wena uyamvuna vele la khaya uyamthanda Jabulane. Namanje umenzela ukudla lo Jabulane wakho angazi umenzela ukudla yena kanazandla namdala kangaka. Jabulane lapho uyaphendula ngizwa kancane lemakamereni. Mama wamncengelelani ukuthi ahlale la khaya. Ngithulile ngibheke phansi. Hayi aphume Jabulane bamnika isinkwa sakhe netiya adle masinyana sesiphuma vele siyagijima sifuna kuba late eMandela ngelanga lokuqala. Hayi sifike hayi assembly kube mnandi yabona. Azange kuphele neviki Jabulane wathola intombi. Yabona Jabulane bekaskuni clean, always white shirt, igathulo zimanya ngathi ithelwe manzi.
afaka nothayi yabona kuhlala kere impandla nguye ongifundisa impandla hlala kere impandla skuni Jabulane esikolweni esikhwameni sakhe sesikolo bekafaka i-Tupperware isikhaftini se-Tupperware nespoon sensimbi ya ngebreak thina masiyodika idetete ngale ndishi yeplastiki sidla ngerula yabona akakhuluma Mjebha bekathanda engathi yashalazela ayinwaye azibambe inhloko awuchama waconywa nguSandra Mlangeni waseSlovo after lapho into zashintsha sengihamba naye ekseni mangimlanda khaya kubo mase siphuma isikolo uhamba na Sandra abamba isikhwama saSandra baye eSlovo kwesinye isikhathi kunokufika Lungile lasiboni yakhaya kube na 10 izobuza Jabulane ekhaya ukuthi Jabulane akekho na ekhaya ngimproject umngani wami ngithi hayi Jabulane usele wenza ama extra classes emaths wenza ama extra classes eSwati yabo ingako angihlanga nami kubuyele emuva emakhaya kanti hayi ngazi kahle ukuthi Jabulane akekho ukhaphe intombi eSlovo hayi kubo-ke apparently besangena nangabo 6 ntambama kabuya leSlovo mina Jabulane ngimtshele masidibane esikolweni yandoda kufika umntana khaya inzola zokubuza ukuthi wena ukuphi ende bese kubo 5 kahle ndoda bese ukuphi wena ungabuyela emuva ndoda indlela yaseSlovo mfethu yini ndoda ene sihamba kancane sinomabhebi uma ngimkhapha ngithi alright ndoda ndoda ungangena enkingeni bakushaya ekhaya kini hayi ngiyabagoqa ngibaphethe yabona mina bengibagoqa naseGoli yabona eForce lo bangazi kahle ngithi okay hayi akunankinga mfowethu bese kuyi weekend yokuphela kwenyanga afike baba Mjebha ke bekasebenza eCoca-Cola eJozi kufike ilasbon ekhabo Mjebha Lungile akafika ngiyawasha ngaphandle weekend ngiwasha impahla zami zasemakhaya namashirt amhlophe uniform yami hayi angidlule Lungile kabo Mjebha hambe angangene ekitchen abingelele gogo angazi wathini gogo sengiva gogo yangibiza angithi ngiyangena ekitchen uthi bakunkambule baba Jabulane uthi phuthuma ufikele kuye sengishiya iwashini yami enye isemanzini ngehle ngekhabo Mjebha ngihamba ngiyambuza lo mntana khabo Mjebha ukuthi hey bangifunelani khaya kini ungifunelani baba wakho athi angazi bathe ngingakhulumi lutho nangifika khabo Mjebha ngibona ngilosesomdala ume ngaphandle ngimama waMjebha ngibaba waMjebha sengilo mntwana wazodwa lo kuthiwa kudlalwa ama snacks angazi una 5 noma 6 na bonke beme ngaphandle mangifika ngiyabingelela baphendula kunento esikubizele yona lana kusho mama waMjebha khuluma nobaba la ekhaya athi lo baba ungumngani wa Jabulane ngithi yebo bathi nguwe lo Thokozana ngithi yebo ngimbaba uThokozana athi umama la ekhaya uyangitshela ukuthi nguwomlanda ekseni uphinde futhi ucithe naye isikhathi uJabulane nangama weekend ngithi kunjalo wathi akafika vele sajwayelana sesibangana athi ngicela kule mbuzo engizokubuza yona uphendule ngeqiniso manga ngwanyanya kabi ngithi yebo baba unangakhe ngithi na 15 athi alright ya kunenkinga la ngoba umama wala ekhaya bekawasha impahla zalungile neza Jabulane wathola ama condom esikhwameni saJabulane ngimangale enesengithukile futhi manje uyabona lokuthi ngibuzwa umuntu omdala ngale yonto ngithi mina babukambule uthole ini mamkambule esikhwameni saJabulane athi ungizwe kahle uthole ma condom esikhwameni sebruko lesikolo la Jabulane mina angazi baba ukuthi ungangingizi besolo sikhuluma kahle uyazi ukuthi yini condom nisebenziselane nabo Jabulane ngifuna ukuchaza ukuthi nina Jabulane nenzani ngoba futhi kuthiwa ufike lezandleni zakho la Dondoni